and welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and namhlanje sikhuluma ke ngoBaby Cele guys. Hey, imiyalezo ke yo congratulation is pouring in laphana ke ku social media wakhe after ekuvela ukuthi ke kade ke ezokwembeswa okusho ukuthi cha impela sebephinde bamthatha futhi ke uBaby Cele. Baby Cele simazi ke laphana ke kuzalo ez uGabisile siphinde simazi njengoSamke kuSibongile and the Dlamini Zilake adlala khona njengamanje. Guys, bantu babuza umbuzo ukuthi kanti wesingaki lo mshado ushadwa uGabisile noma umshado ushadwa ke uBaby Cele. Abanye abantu baneyinhlanhla la ngaphandle. I tell you, abanye baneyinhlanhla. I think last year uBaby Cele beka divorce indoda angazi beshade nini. But abanye ke bathi ke umshado wakhe wesifolo uyashada uyalotsholwa uyembeswa like kuyokwenzeka yonke into. Abanye bathi ke kwawuyeka ngathi inkosi yami esingakaze sishacelo nokucelwa ke nje ungenani. uGabisile guys umshado uyawuthola, hayi indaba yokudlala. So bambongele abantu emva ukuthi ke ilokhu njani ama video akhe ke we-shared on social media ukuthi ke kade kufika abantu basemzini bezokwembesa and umshado guys anytime from now obangahamba bayobhala bathi nje hayi ke lapha kuma comment ngiyakutshela wena abantu bebuzana ukuthi hayibo umshado wesingaki manje akubalekile ke lokho. Kubalekile ukuthi ke uyashada and sithi nje congratulations to her, simfisela ke okuhle ke kodwa uBaby Cele uneminyaka ewu52. She was born 1972. So yeah guys, anything is possible, still time basazokuthatha now. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.